Usizi libhale ebusweni nezinyembezi zigcwele amehlo kunkosikazi Allien Msimango olinganisela kumnyaka engu-61 ubudala wasesigodini sasemahlathini eDalton ngaphansi kwesigceme sika-23 kumasipala wase oLundi. Lo mama washonelwa ngumyeni wakhe ngonyaka 1988 wamshiya nezingane ezine nazo ezalandela uyise emva kweminyakana ehambile. Indodakazi yakhe endala yase ilithemba kulo mama ngoba ibibamba amatoho emaplazini abamhlophe ukuze bekwazi ukulala bedlile, kodwa kazimesuli izinyembezi ngoba nayo yalandela uyise kanye nabanewabo ababili abashiya udade wabo nonina bentungazi emhlabeni. Umama Msimango uthi akukho mali engenayo ekhaya ngaphandle kwemali yempesheni kahulumeni, nayo engawenzi umehluko ngoba baningi kuthi kuphela inyanga basuke sebebamba umoya. Uthi omunye wabazukulu bakhe uhamba eluka izingane zesikole ukuze bezokwazi ukucosha imali yesishebo. Bonani isibongo Msimango igama Allien. Ukuhlupheka nje-ke ngeze ngakubala Nkosi yami kuningi. Hlala ney'ngane kabuhlungu kanje. Kade kwangiqala ngingenisa ngihlala iminyaka. Ngangahlala iminyaka nje lapha phesheya. Angisazi imingaki. Ngathuthi ngawuhlala komunye umuzi ngapha. Ngabuya nakhona ngingasabuyi kahle, ayithelwa ngibhekele. Ngabuya-ke manje futhi nakhona lapha kulona ikhaya lami. Akilo, ufuna abanini nje ngithole ukuthi ngifuna indawo. Ngoba lo mnikazi wekhaya ngimbhekile lo walendlu. Ubengathi uzongidayisela yona. Ongushampiyoni wesibhedlela saseNkonjeni ngokubekwa umnyango wezempilo esifundeni seZululand, unkosikazi SCP Mthimkhulu nonentshisekelo enkulu ekusizeni umphakathi, uthi bacosha ngokohlelo lwabo lokuhambisa uthando emndenini eyahlukene njengabahlengikazi besibhedlela babe sebehlangana beyonikela lo mndeni wakwaMsimango nabafice usizi lokubona izingane ezihlezi kulesimo nabakhale ngokuthi kubeka impilo yezingane ezingozini ngoba zingahlaselwa izifo ezifana nekwashiorkor ngenxa ye-malnutrition. Uthi basukela phezulu njengabahlengikazi ngoba nabo bethi bayalazi usizi ngoba babuya emndenini ebingacoshi indawo, kanti lokhu bakwenza njalo ngoncwaba uma kugujwa inyanga yabesifazane eNingizimu Afrika. Ngiyabingelela umphambi kwakho uSister Mthimkhulu eNkonjeni isibhedlela, uchampion wesibhedlela saseNkonjeni. Size la kwaKhumalo ukuletha uthando njengabasebenzi baseNkonjeni. Siye sikwenzeke lokhu njalo ngenyanga makuyinyanga uAugust, inyanga besimame. Sambisele noma ngabe ubani odinga uthando. Njengabantu besimame-ke siye selulele kuthando lwethu kulabo abampofu nakulabo abadingayo. Ngokudlule nje besikade siye khona le enduneni umbathe emhlahlane kwaNgobese. Kwase kuthi-ke kulonyaka-ke uNkulunkulu wesesikhomba ukuthi size kulomndeni sizokwabelana nabo uthando. Asilona iqembu lepolitiki, asilona mhlambe abathunyelwe ngabathile, sikwenza nje ngothando. Since phela uma ngabe singamanesi siukhanya emphakathini, siletha ukukhanya. Esithi-ke kuleyo mizi le emnyama ecishile okulelwe kuyo sifike-ke thina sizonika ithemba nothando. Siqhamuke emndenini engathathi intweni, kwayithini silekelela imindeni yethu ukuthi namuhla ibe nesinkwa etafuleni. Sikwenza ngokuthi ngelinye ilanga siyazi ukuthi kulabantwana ababonayo manje, ngelinye ilanga nabo babe sebengoprofessor, sebengodokotela, bekwazi ukushintsha izimo zakubo zokuphila. Izimo ezifana nalezi izimo nje endlulayo, uyothi na uma ubuya in 20 years to come ngeke usabona lo muzi lo ubona namuhla ngoba sekuyisabhabha. Lekubize kuqala umuntu onothando lomphakathi nonobizo ekwenzeni lento ngoba akuyona into elula. Kwabanye uthi uyafika ukuthi guys nginombono kanje ngisacela sihlanganise izandla. Umuntu akubuza ukuthi abayiholini igrant, abawutholini u350. Thina nje esikhule ezimweni esaziyo ukuthi kuyangena lokho kusuke kungena ekhaya kodwa kungafiki indawo. Siye kodwa singabalalekile abasi-discourageayo. Ngoba vele kahle u350 nempesheni akwenzi lutho empilweni yomuntu onomndeni. Kusuke kuthela nje amanzi emhlane wedada. Mongathi umuntu ungambalela ngokuthi kumele aphile ngo350, aphile ngegrant, aphile ngempesheni. Nabo isimo ngaleso sikhathi abasuke bebhekene naso bangakwazi ukusishintsha. Kodwa hayi ukuthi sengeze salula isandla nxa ukuthi umuntu uhola impesheni noma uhola igrant. Ngoba ngisho nje ukuthi kufuna umuntu onothando lomphakathi nonobizo kulento ngoba kokunye kuyakubuka sengathi mhlawumbe ufuna ukuyithathela lo 10 rand umuntu awukhiphayo noma usufuna ukuyithathela lo fish lo umuntu asuke ethunikela ngawo. Kubiza nje ukuthi uthanda umphakathi uyinikele
Ongumakhelwane walomndeni ukhulekela uMesiya olungileyo ongafika alungise isimo salomndeni ngoba ukhala ngosiza hlezi elibuka olibhekene nezingane nabukayo ukuthi uma kungafika izimvula lezi zingane zingaphelela kule ndlu. Imali ina nje zokubuka le ndlu ukuthi uma ngahle ngempela ibabhitsheleze kakhulukazi ngeke ngabuka kukhona ingane ezincane belala beminyana. Ngathi hey kuyoba yinkinga makuse nje le ndlu idilekile. Nami ngiyamthandazela nje sengathi angathola indawo uma engabe bangitholisa khona lapha akhe noma ngabe ke bathini ke athola indawo yakhe akhe ngajabula kakhulu ngoba isimo nami sibhekene naye ngivuke ekseni ngilunguze nami ngekho into engizoyenza ukuthi osami abasaphila imali ina kakhulukazi ilawo mazwi nje abantu abanyabo lezi zinto bengalali bethi uma sifikile imvuyo ngihlala bonke izowela kimi nezingane ngiyeke la ngihlale ngeyami ubonda ukuthi ngizothi ngithi ngilele nazo bese idilika lendlu. Oyikhansela lenduna umnumzane Mpotozi Zwane uthi njengoba ubona lo mndeni uhlezi lapha akukhona kubo kodwa wabazwela ngoba ebona usizi lwabo lontungaza uthi inkosi yabanikeza indawo yokwakha kodwa bahluleka ukuba bakhe ngenxa yokungabi namandla. Umangethe uthi uyokujabulela kakhulu makukhona ongavela abasize bona njengabaholi bendawo bawuqinisekisa ukuthi banikwe indawo yokwakha. Leli khaya lo mama njengoba ukubona nje leli khaya akusilone labo leli khaya ngosizo ngozwelo ngababona behluphekile nami ngathi angibaqoqa bangene kulo one room yize bebaningi ngibona kodwa ukuthi ngeke kwenzeke ukuthi kodwa ngabaqoqa ngoba basebenikeza indawo thola ukuthi kunzima ukwakha akwakhe ngathi abahlale la njengoba behlala la abaphathali abenzi lutho ngathi abahlale ngoba ngabantu bakithi nami ngingumuntu usizo ngiyalwazi lokuphila la emhlabeni ngithi abahlale nje namhlanje ke sengizobonga kakhulu abaqhamuke Nkonjeni abazobafaka okuyethunjini kuhlala kusosizini ngoba lokho abakutholayo kusoqhamuka uhulumeni kuyizi nje lezo kuyubala kuphelele ezandleni njengoba ubona nje nekhali nje ngeke baze bakwazi nokwenzana. Ngeke ngifiseke ukuthi kodwa ngathi ngake bathole ukuxhaseka ngokwendawo ngeke bayiswele indawo mabengathola baxhaswa khona ngoba induna nami njengoba ngisho ukuthi ngikhansela liphela ukukhuluma indaba zalo bangabhekeleleka nje indawo ekahle nje bakhe nje kahle bakhululeke. Lokho ngiyakufisa ngenhliziyo yami yonke ukuthi angathi bangathola indawo ngoba seyiminingi iminyaka ngiyibuza nami ukuthi kodwa kuyoba nini behleli kabuhlungu kangaka makwenzeka uqhamuka umxhaso kahulumeni kuyoba kuphi ngicela nakubuthi phela kulo ndawo bana nje ke okuzoba straight ngekeni nikwazi ukuthi nichakaze nje ukumkhwana othala babe ofo uthola ukuthi uvele nami ngize ngibuye ngivuka ukuthi kusho ukuthi ngidlala ngabo la bantu kunzima njengoba uyibona nje lendlu esiflathele hleze ngifaka isandla nami bibiyelo ngamasayili lapha nami ukuthi bakwazi ukupheka ngaphakathi ngoba lapha kulo one room lapha ngeke bakwazi ukupheka khona ngoba baningi. Lokho ke ngibonga kakhulu ngoba qhamuke Nkonjeni uNkulunkulu ababusisa ahlale nabo ngoba nabo bangabantu njengawo wonke umuntu. Labo bahlengikazi bathe sebephetha lolu hlelo bangena ngaphakathi bashiya umkhuleko kulo muzi. Ezindabeni ze-GTV sibonise ubuthilezi emahlathini eDalton.